Sanibona, ngaphambi kokuthi siqale ukubukela le video le ngifisa ukunitaka ngo-Boost Loans. It's the best place ongathatha khona i-loan. I-website yabo ithi www.boostloans.co.za. U-apply online, ube approved online, imali ingene kwene bank ngokukhulu ukushesha. Dankie siyabonga. Hey cha Nkosi impela yazi. Kanti uNkulunkulu kube ngiyizambana kangicoci ngani. Futhi umjolo nje la emhlabeni owuzela ukuzonginyisa mina. Kodwa yazini uma nginyiseka ngisho Cardi B ngiyini mina. Yazi lo oyethi abafana izinja oyiqinisile. Futhi wenza iphutha abafana imikhoco, umgodoyi. Hayi cha, ngiyabavuma abafana. Hawu njengamanje ngizoyiphosa la. Into ezoba ngcono. Vele angikaze ngizwe kuthiwa khona ofish abajolela omunye ufish. Ngakhona vele ngiyiphose la, uyayijolela nofish. Ayikho enye indlela engingayenza. Hayi. Ufuna ukuzibulala? Hey, ongiphekelela la. Oh, nkosazana. Ntokazi. Kwenze njani? Kuyingozi ukuba la wenzani la? Ufuna ukuyibulala. Uyibulala. Oh. Uyazi nkosazana bengicela nje nginesicelo mina ngizidayisela emgaqweni ngizidlala la eSouth Beach. Eh ngoba vele uzozibulala ngaphambi ukuthi uzibulale eh, bengicela nje ukuthi ungizwise ikhekhe iround eyodwa nje. Yazi udaki wena. Yazi nonke nina abantu besilisa niyafana mani. Awuvele uyazibulala. Mina bengifisa nje ukuthi at least ke ngibe umuntu wokugcina nje omnikile ikhekhe. Uyazizwa kahle kahle ukuthi uthini wena? Usuka la usuka khona usongibhedela la wena. Ngifuna ukuyibulala la wena uboni. Into oyicabangayo ikhekhe nje kuphela. Kanti abantu besilisa banjani? Kodwa yazini mina lo lo mina angenziwa kanjalo mina. Yabo lo mfana nje benze lento ayenzile ngizonza ngaphezulu kwalokho akwenzile. Ngizoyibuyiselela. Eish. Ngcono uziphosile. Bengiyokulanda khona emanzini. Ewu. Ukupakisha kangaka madoda uthi ufuna ukuzibulala. Hayibo he. Angifi kube kanye nje. Kube kanye. Hayi uyabona ke le mfana kithi. Ulozolo le flavor. Hayi mnandi, mnandi impela. Hayi. Hayi sweet. Wena lo mfana umqondo ama-drugs la ekhaya ekuseni kangaka umfana wami akafuni kabi ama-drugs. Awu, awu, uxolo bahlase. Yazi akuwona ama drugs lawa. Ilento abathi i-hubbly. Eh, hamba nento yakho la ekuseni kangaka nama-drugs. Awu baba. Hayi, akahambi, hayi, akahambi. Lungile mfowethu. Hamba, hamba. Hayi kulungile ngizokubona shi. Hayi danki mfowethu. Futhi wakho Awu uxolo babahlase. Ah kodwa baba unedrama. Simakade wezingcwele. Sijumbule. Mphathi. Iyona into oyenzayo le. Hawu uyabona mphathi yabo. Awuboni ukuthi ngingcolile la. Awuboni ukuthi buku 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 ngingcolile la. Uthi iyona into oyenzayo la. Mphathi kodwa ngacela kahle kathi yekani ubeka amabhokisi phezulu. Angifikeli. Ngirazi. Manje mina ngenze njani? Imina osebenzayo noma wena? Imina mphathi. Awuboni kufanele ucabange ukuthi uzokwenza njani ukuze ufinyelele phezulu. Ngizofike ngihlushwe ukuthi ngifuna ama-customer ngenze yonke into la ngedwa. Wena uzohlula nje ukucabanga. Mphathi ngizoyenza iplan. Moshana ney'nto zami nje. Wenkosikazi. Wenkosikazi. Awukazi ubona iteku lami. Awu kahle kahle ungavuselana iteki. Angithi gqoko wena. Awungivusela ukuthi ufuna ukuza ngapha embhedeni. Oh, ukukile wena. Oh. Awu, ngikokile mina. Awukukile. Kusukela nini Mahlase? Njengoba ungidala kangaka kunami, wena ungishiya ngo-one years wonke. Awukwazi ukungitshela ukuthi ngigugile wena. Ungidala kunami wena. Lobukwanga nje. Awusuka na uyahonqa. Hayi. Hayi, awukukile wena. Liphi iteku lami? Hayi angasani natheki lakho. Uqokwa yimina yini? We Mahlase, awubhekisise kahle lento yakho. Hey, ukukile wena. Uyakhohlwa ukuthi mina ngumshadikazi la ekhaya wangilobola ngangithola ngiyintombi mina namhlanje ungitshela ukuthi ngisakwazi Awukukile wena. ngiguga Uhonqo nje hayi. nali ikhehla bo. Hayi. Awukhohlwa ungilindile futhi le mnyama. Uyaphi? Ngejimini. Ngizobe ngibona bese sikhuluma. Usugqoka ngisho amathayithi. Hayi. Hayi, Nkosi impela ngicela futhi. Ey madoda. Hey. Hayi bo webafu. Sisakhululekile nje kanje. Uphi ubaba wakho ngempela? Ah, cha usejimini lo manje. Hayi, kwangcono. Hawu. Hey, hey. Hayi, ungabaleki. Awuthi ngizwe lento. Hawu. Hawu. Bamahlazi. Hawu, hawu, Mahlase. Hawu. Hawu. Kufanele ngabe sikejimile usuphudenza amapayipi. Sorry coach. Uhlangana phi nama ay ay asihamba asihamba sejimile asihamba sejimile Sorry. Mahlase. Sorry. Sorry. Hayi. Ngeke khehla ngeke. Awushoka. Uyazi ubaba wakho kade ngibhudubeza la esho ukungibamba ngetshaputshapu ethi thina sidla ama drugs. Kwenzekaleni ngempela? Ubaba nami angazi ukuthi ungenelwe yini kule insuku, but ushintshile nje. Ekuthisa kwengane encane ubaba. Yabo nje zolo lokhu. Kade ngimbona egqokiswa kweniga nje straight bekuyiniga nje suka phansi yaphezulu. Uselalela ngisho hip hop. Uselalela hip hop uMaskandi wenze njani ngoMaskandi? Hayi uMaskandi uthi akasawufuna uthi ingoma zamakhehla. Yey. Into engiyisolayo mina iyodwa. Ngoba khona into engiqaphelile, even ioledi bafu usekhuluma nalo nomi kanjani. Hey makoko uphekile. Uba umagogo. Uba umagogo. Ngakutshela ukugugile salukazi. Uba nokugile. Wena. Ngiwumkakho owangishadayo wangilobola ngiyintombi nto. Usuzongibiza ngesalukazi namhlanje. Gugile salukazi. Hayi bo. Yeah. Yeah. Awutshele mina, ungena kanjani endlini ufakile ngisho ikepisi? Indoda yomZulu ayenzi lento oyenzayo. Wenzani? Khona kudliwa salukazi. Hayi ukudla ngeke uzukuthole khona isitambu engingakufudumezela sona lesayizolo. Hey, zonke zikusida isitambu la. Hey. Uzodlana ngithi imali uyithatha uwenza uthenge zonke lezi zinto. Hey. Hey. Don't you put it on me. Kwenzenani? Hayibo. Ma kwangathi uqeda kubona isipoko kwenze njani? Yazi. Ya, akekho right. Akekho right. Uyihlungu Ekuseni ungibiza ngesalukazi umxhiba wesalukazi into angakaze aze ayibone. Ukuthi ngenzeni angazi. Ubaba kanti ungenelwe yini kule nsuku? Ukufakana indoda yomZulu ayigqoki isigqoko endlini. Ufika nekepisi ubhekiselena ile ndwangu lena uyibeke ngapha kuthiwa yini? Amanika, amanika. Ye iniga yes. Angithi uthi drip. Nami kade ngimbuza ukuthi yini uthi drip ngeke ngi-understand. Le nto ayifaka amazinyo nini? Yazi ukuthi ile nto efakwa abaculi baphesheya bayibiza ngama-grills. Yabo nje o-Jay-Z banayo. Njengoba manje ungaze uthi labantu besifazane uma ekhuluma ungathi abantu besifazane laba abashutheka isinyokula sekulokhu nje sekulokhu. Eyi angazi nami ma ukuthi ubaba ungenelwa yini ngempela kule nsuku ushintshile nje ushintshile. Hayi, hayi angazi. Ikhona into edliwayo. Hayi kukhona mntanami nansi inyama ngikubekela inyama nansi. Ubaba ngazi ungenelwe yini. Hayi mina ngimazi. Umuntu ashintshe nje esikhaleni kanje kanje uzohamba uzo hayi bo. Izinto zala ekhaya ziwumlangazi. Abize mina ngesalukazi. Hayi ngeke khona ongangitsheli kona. Awunabe ngempela kulolu daba. Ufuna ukuthini ngempela? Khona okusolayo yini? Usolani la? Usola ukuthi uqonyiwe. Eish. Uqonyiwe ubaba. I-oledi lingitshelile ukuthi like lambambe ekhuluma nocingo emva kwendlu. Hi baby. Hey baby, yes. Sengize ngayithenga phela izimpahla baby okhuluma ngazo. Nawe futhi ngizokuthengela ngemali yami empesheni. Ya. Oh, ngiyakuthanda baby. Ngiyakuthanda. Baby. Baby uyangithanda no baby. Wenzani? Siyangistoka manje. Uyajola wena. Uyajola umdala kangaka. Yini ujola umdala kangaka wena? Wazonginyanyisa. Umxhiliba wekhehla. Haqa. Wathi methu uyamkhuza uma athi uma ubona izinto udlala ukuguga. Hey, cha izinto ziyashintsha. Hayi. Kube kuya ngami kabe ngisihlalela nawe njalo yawugeza umoya wami. Awu, mama. Ebuhlungwini nakuko konke enidlula kukona sikunye nani. Uyabona umfowethu uMahlase ubefana nengane engivundle naye esiswini kuma oyedwa. UMahlase umfowethu. UMahlase wangidonsa ngendlebe ukuthi noma yini engathi uyenzeka kuyena ufisa kube yimina wokuqala uyofika ekhaya azothatha umzimba wakhe. Ngizothi nje kunina emndenini wakaMahlase, duduzekani, alwehlanga lungehli. Lokhu okunehlele kuyintando kaNkulunkulu. Ngizocela nje nithole induduzo efele emazulwini. Ukhuluma ngani? Angikuzwa. Ngithe ngizolanda isidumbu sikamfowethu uMahlase njengoba kwakuyisifiso sakhe ukuthi asebenzise amakhaza ami uma ngabe edlule emhlabeni. Hayibo. UMahlase uvukile waye ejimini. Angikwazi mina ukuthi ukhuluma ngani. Uthini? Wena uthini kumina? UMahlase usejimini, uvuke ekuseni wahamba waye ejimini nokhoshi wakhe. UMahlase uphi? Usejimini. Umthetho wakho wena ufingani-ke? Ngoba phela kuyacaca ukuthi anifuni ukungisapotha kodwa kuba ibhizinisi lomlungu lo ngabe nifuka uthaphuthaphu. Nina abantu abamnyama nginazi ukuthi njani. Umuntu omnyama animazi, animsapoti, animnaki. Kodwa manje khona la ufingani ugugile nje. Uzolala lapha kumina. Kube yimina owenza inkonzo yakho yomngcwabo. Sengihambela ubala mina. Ngiwuthatha mina lo dizili. Lalela-ke nginikeze nje na umbono omuhle uyohamba nabo umphako wakho. Ifa wena, ifa wena ukuze uzokwazi ukwenza ucwale lawo amafriji akho. Yabona wena. Bayokubona abanamehlo. Uyoze ufe, uphinde ufe, uyolala lapha kwawami amagaza ngiyakutshela. Lalela ngithi wena hamba uyofa wena ulungise lawo mabhizinisi akho. Ufake udizili loyo emotweni zakho. Uyazi ukuthi wena into osuzoyenza uzosibulala, usuzosibulala isigcino. Hawu, nali ikhehle bo. Habe. Wesijumbulo, Mphathi. Sijumbula ungenzelani isilimo? Hayi mphathi ngiyawazela amaqhinga kuma songasafuna ukungikhokhela. Uhlezi usingwenza isilima. Sengikwenza isilima kani ke Sijumbula ubani isilimo? Ah mphathi. Kwenza isilima kani? Ayona. Uthi umuntu osahambile uye ejimini ufile. Ufephi uMahlase ngoba usejimini? UMahlase usejimini. Sijumbula. Usholani ukuthi uMahlase usefile? Eish uthi uyisports ngafele ledelele kehle. Ey mphathi. Ey Sijumbula, musuka isilima Sijumbula yazi? Hayi shuthi. Musuka isilima uyangizwa uyangizwa? Mphathi mphathi. Shut up. Yekela lokuthi mphathi mphathi ungenza isilima uyangizwa? Hayi la Hey shut up. Mphathi. Ish. Hey, uyisports ngafele kehle. Ngicela uphume la. Hey. Usasebenzi nami. Hawu mphathi. Kude umkhulu Mahlase akafaka. Hayi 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 hayi. Abantu abamnyama banoni. Hayi. Manje lodumbu zikakuphokela. Funa sifocus ngokudla sesiqala ngokujima. Ubhebe ukhale kakhulu ngomkhaba uthi ufuna ngilokhu ehlisa emkhabeni. Ufanele siqale kakhulu emkhabeni. Emkhabeni ya. Sishaye ngomaphuke siya emkhabeni siqale phansi ngomahlasa. Sihambe ngomahlasa. Sihambe ngomahlasa. Asuke ngomahlasa, asuke ngomahlasa. Izandla phambili ke manje ngomahlasa. Phansi ngomahlasa. Asuke ngomahlasa. Hawu, kuba ngathi uMagumede nje lo. Wena sisi. Kunjani ntombi? Siyaphila okungasho lutho ma. Hawu ntombi asisakwazi uzifihlephi. Cha sisi uyazini. Nginey'nkinga ezehlule. Yabona njengoba ngifika nje ngithi ngilinda ukuthi ibandla bese liyaphuma bese ngiyangena ngidinga umfundisi. Ngifuna umfundisi angikhulekise nje. Nginey'nkinga enkulu kabi. Ngathi inkulu le ndaba. Manje awubusangena nangaphakathi nje enkonzweni. Njengoba ngisho umzalwane ayikho into engingayingenela kwabanye abazalwane. Ngidinga umfundisi igaqa lakhe ngimbikele lolu sizi lwami. Imake ntombi, ake iqale ekuthini imbokodo. Ake usho, mhlambe thina imbokodo singayixazulula. Udliwa yini? Uke ngiyakubona nje nasemzimbeni. Wehle emzimbeni. Ngale nkathi thina sehle emabhasini. Awungilandise ntombi. Yazi umzalwane ngihlutshwa uMahlase. uMahlase usengijikele. uMahlase uyinto engingayazi ugqokisa kwabafana abancane, ugqoka ikepisi leli elibhekiswa ngapha bese zogqoka neduku. Ungathi yilabafana oTupac. Ubhovungane lokhuluma ngaye? Nje uqonyiwe. Uqonyiwe ngithanda kumuzwa. Angithi makukhala ucingo njalo uye yaphuma. Njalo manje usuyasukuma aphume makukhala ucingo. Banjalo uma sebeqonyiwe. Ngavele ngamlandela. Mangithi ngiyafika ngale ngithola ukuthi ukhuluma nentombazane. Uthi uthi ngiyakuthanda nami baby. Hawu, bengizoquleka. Hayi uMahlase udlala ngami. Uyangihlukumeza. Ntombi. Lento engiyenziwe uMahlase. Hayi uthwele kanzima. Hawu uyayibona ke. Hayi le ingaphezu kwami. Ngampela ifuna umfundisi intombi. Hayi, Sisi. Ngothi ngikushiye ingaphezu kwami le. Ngiyakucela mntaka ma ngiyakucela. Ungalingeke uyithi vu lento njengoba ngikhuluma nawe ngiyakwazi wena. Ngeke ayi. Nzima kabi. Hayi nzima kabi le. Phela samakhosikazi nami kusanga uzongehlela. Ngiyakucela. Usale kahle intombi. Hey ungathi ungakhuluma kahle nomfundisi. Ah phakathi wayo. Uka nje usumzwezwe ah Nkosi. Khona manje ubona imizwezwe nawe njengoba ungathi isikhaphu somembeso nje imicwande engaka. Kube kuya ngami ngabe ngisilalela nawe njalo yawugeza umoya wami phakela inhliziyo ukudla kwayo. Wemandlovu, woza Gatsheni, woza Mpongo. Nalesi sibongo sakho ngathi isiqiwe. Lalela. Wabona uma usuthole mina. Yebo mkhosi. Umthombo othembekile. Khipha zonke mkhosi, khipha zonke. Uyambona uMagumede? uMagumede lo ngiyama lo lo lo. Njengoba nje ncunzeke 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 phela. Ungaka. Uyambona? Ungaka. Ungaka. Indoda. Ngiyakutshela. Kusho indoda. Babazani, babazani. Qonyiwe. Ngiyaxaka ukuthi uqedwa yini kangaka uMagumede. Uyambona wehla emzimbeni unjani? Hayi, Thina hayi. sehle emabhasini. Hayi, hayi, naseyitimeleni. Usemzwe sengathi iqhudela kaNtshangazi. Wenkosi yami, wenkosi yami. Hey, uthi indoda yakhe ubhovungane lo ugqoka amakapisi awabhekise emuva iniga phela. Hayibo. Ugqoka isokathi uphakho emagatsheni. Eh, babazani, babazani. Kuthiwa khala ucingo. Eh, Aphumele emnyango. yebo. Athi I love you sekhuluma isiNgisi Hayi, esiphezulu. hayi, hayi, hayi. Kahle mkhosi. Lalela-ke. Kaze ngamdabukeni Wena uMagumede ucabanga nkosi. ukuthi ngiyithatha phi indaba? Uyithatha Uyena uqobo uMagumede. Ubekhathazeke ethi ufuna ukutshela umfundisi. Awu, kodwa Ngamtshela ngoMagumede ngathi wenkosi. hayi ntombi Kodwa kaGumede ngoMagumede phakathi wenkosi. kwayo ayingangami le linda yena umfundisi. Ngeke nje mina ngiyilokothe. Kaze ngamdabukela uMagumede. Lalela-ke, ngihlebela wena. Nkosi ngizoyivalela la. Ngifake ingidi. Kuthi ngiyakwethemba ngitshela ngoba ngikwethemba. Hawu mkhosi Ungayithi. Angikaze uyalazi udaba. Angikaze ngisivume. Awu nalesi Konke sibongo ongitshele sakho kona. Mpongo isiqiwi nje. Hawu kade mkhosi uyangiphoxa phela manje.